ayikho into eyenzeka isuke ingenawo umsuka wayo. So wena if you keep yourself nje upbeat, wazi ukuthi ama-planets ami kanjani, ama-energies athini, iy'nkinga zami engibhekene nazo zisukaphi ziya kuphi, noma ngabe yiphi enye inhlobo yenkinga obhekene nayo, ube aware ngoba ayikho inkinga engachazeki. Inkinga isuke inomsuka wayo somewhere somehow. Awubhekana nenkinga ungayikhi phezulu kakhulu, always go down to the root cause. Like I always say ukuthi it doesn't matter ukuthi wena ubona ukuthi unenkinga nomndeni, unenkinga nabantu emsebenzini, unenkinga wezothando, unenkinga yama-ancestors wakho, inkinga yasemsamo, noma yiphi inkinga, iy'ngane ekhaya ziyakuhlupha, abantu abakuthandi bayakulwisa, nenkinga yemali, zonke iy'nkinga ey'khona zinomsuka. So wena funeke usuke la ukhona, noma ngabe uyitheklisha ngayiphi indlela, ungene emsamo udlule, ungagcini emsamo, because at the end of the day there is more to ama-problems ethu than umsamo nedlozi nomndeni nje osixabana nawo. Kukhona izinkinga ezisuka kwi-energy yama-planets, kukhona iy'nkinga ezisuka kwi-universe as a whole. Yonke lento isuke i-orchestrate-we i-source.